Sombuluka ke isonto mbukeli nathi sasho sangena necapha. Siqala kanjena kuhlelo lakho luyingqayizivele intandokazi enqophamlando ekhaya Jikelele. Uhlelo ke okuyilona lodwa lapha eNingizimu Afrika ukusakaza isidlo sasekuseni kumabona kude kusetshenziswa izilimi zesinguni. Igama lami ke nguNoxolo wakwaMwali ipatshaza lentokazi yasondini. Sikuphasela ke konke ongakulendela mbukeli namhlanje udaba lombango wesikhundla sengonyama yesizwe samaZulu kanti ke futhi nje sizobe sihlaziya ke nokunqoba kwamabhokobhoko eshaya osokhayizwe lokusihlwa kodwa hawu bese kuminciwe. Wembukela mangaxoxela indaba ke ngitshele omunye kumuntu kuthiwa wayeye ku-interview yasemochwari. Hayi ke mayefika lapha bayambuza ke ukuthi ke manje awusitshele kusichazele ukuthi wena ungcono ngani kunabanye wena laba abanye aba-applyile. Wathi hey mina ngihliwe ngokuthi nje angimfuni kabi umuntu ophilayo ngimenyanya kabi. Wawuthola kanjalo ke umsebenzi Makholi. Happy Monday. Happy Monday. Right kodwa. I know ngi-right. Wena ongafuna abantu abatshonayo. Hayi ngiyakujaja. Bengebe samdlula. Ile element abavele beyifuna vele abayivela lapha ku-interview. But uthando underground gang. Hayi phofu ke inoba wachongwa ke. Lingatsho elogwitsho masibulise spoti sembukeli wethu ngethemba lokuba nokuba ke impela veki uyitye wosulele emnqwazini kodwa ke namhlanje ukulungele ukuqala iveki yakho entsha uqhubeka kaloku uphanda ufezekisa amaphupho wakho noba ke nabo basenyongweni Ekhaya Jikelele sincedisana nawe uqinisekisa ukuba uqala le veki kakuhle kakhulu kwaye ke nanga amanqaku ngathi uwalindele inkqubeni namhlanje ungavisisani kobukhosi bakwaZulu imibotho ethile kweli xhasa ilizwe lakwaSirayeli hlala nathi ke nathi sihlale nawe apha ekhaya Jikelele njimlo ukhala usaka lubisi umadlongothi maziphu mamshukuma hayi ke mbukeli masijonge eziphala phambili kule yure. Inkantolo munye futhi inkantolo ngendlela ninenenza ngayo nendlela enjwayele ukuthi niphike ngalo usilo kumpilo leni luthini bese ngifuna ukubona ukuthi ngalolu siko empilweni yonke into ihambe ngendlela yini noma khona nekuhlanganise khona. Uyaqhubeka namhlanje umbango wesikhundla sengonyama yesizwe samaZulu kanti labo abeseka umntwana uSimakade Zulu bathi banazi izathu ezibambekayo zokuthi kube uyena unomthebe wesizwe. Well, it's a strong gesture of solidarity. We can see people from all walks of life here, Jews, non-Jews, everybody. Abemi bela baxhasa ilizwe lakwaSirayeli bathi ilizwe lakwaSirayeli linalo lonke ilungelo lokuzikhusela nakoluphi na uhlaselo. Set your mind free, set yourself and fly away. Hi, igama lami uZiphora Msiza ubukele ekhaya Jikelele siphethele ezemidlalo indaba nomculo omningi ungaphuthelwa. Idabi lokulwela isihlalo sobukhosi bamaZulu kulindeleke liqhube namhlanje kwinkundla ephakamileyo kumantla eGauteng. uPrincess Makade Zulu ngonyana omkhulu kakumkani Goodwill Zwelithini owaseKhothama ukholelwe kubeni nguye ofanelekileyo ukuba indlalifa yobukhosi. Abaxhasi bakhe kwindlu yobumkani bamaZulu baqinisekile ukuba banazo izizathu ezaneleyo zokuyisusa ikumkani sesihlalweni. Umntwana uSimakade emaphepheni awafaka enkantolo uthi umhlangano wakhetha isilo wabe ungakhiwe kahle ukuthi uthathe lesinqumo. Uthi wabe eqokwe amalungu omndeni wasendlunkulu njengozothatha isihlalo. Ufuna umengameli Cyril Ramaphosa abuyekeze isinqumo sakhe sokuqoka isilo uMisuzulu. Icala laguqa ngoMeyi ukuze uhlangothi lwesilo lukwazi ukuthi lufake amaphepha okuphendula abengafakiwe. Umlobo sibheke enkantolo siyazethemba ukuthi noma sibonele ubuqili namanga nenkohliso iholela ekutheni umntwana uMisuzulu egcina elokothwa ngalokho azaziyo naye ukuthi kakusikho. Siyawethemba amakhosi
siyamthemba nomkhubulwane, siyamthemba uvele uqale ukuthi uzozenza izibonakaliso ezizoholela ekutheni ubulungiswa benzeke kulolu daba lwesihlalo. Isazi somthetho sithi kuba inkinga ukuhlaziya umthetho wezamasiko. Zenkantolo munye ukuthi inkantolo ngendlela ninenenza ngayo nendlela enjwayele ukuthi niphike ngalo usilo kumpilo leni luthini, bese ngifuna ukubona ukuthi ngalolu siko kumpilo leni yonke into ihambe ngendlela yini noma khona nekuhlanganise khona. Mangibona ukuthi izinto zihambanga ngohlelo and then bese ngiyasho ukuthi hayi ningitshene nini nathi usiko kumpilo leni lime kanje, ningitshena nina futhi ukuthi khona okungenzakalanga kahle. So ungena kumuntu noma ungena kusile ehlale nakhambanga ngohlelo akhambe kuyoqala phansi. Inkinga eba khona ukuthi usiko mpilo akukho libhalwe khona. So sithembele kakhulu amajene abakade bekhona ngaphambeleni ukuthi uyibona basichazela ukuthi hayi njengoba senibadala nje makhehla kungabe iyiphi indlela okwenziwa ngayo kuqala, bese siyabona ukuthi le ndlela okwenzeke ngayo kuyahambisana yini nangendlela nina enazi ngayo. Isilo uMisizulu kulindeleke ukuthi sitshele inkantolo ukuthi uNdlunkulu Manthombi waqokwa incwadi yefa lesilo njengebamba bukhosi ngemuva ukukhothama kwesilo, nokuthi isilo sasiyoqhamuka endlini kaNdlunkulu. Khona manjalo abeseka isilo uMisizulu sebenxuse izintombi kanye namabutho ukuthi aphume ngobuningi bawo bayokweseka isilo enkantolo ePretoria High Court. Lord Khadebe, SABC News, eThekwini. Umholi we-IFP uvele Nkosini Hlabisa uthi uma kuzoba khona ukukhumelana umlotha phakathi kweqembu lakhe kanye ne-ANC, iqembu elibusayo kuyofanele licele uxolo eqenjini lakhe. Lokhu ukusho enkonzweni yesikhumbuzo somholi weqembu iNkosi Mangosuthu Buthelezi eyakhothama ngenyanga edlule, ekusho enkonzweni ebibanjwe izolo eGoli. The two political parties have a responsibility to own up the violence that happened in South Africa. And we have a responsibility to close that painful chapter and build a new society in South Africa. Secondly, the ANC in the reconciliation agenda, they need to publicly apologize for the propaganda they said about Mntwana kaPhindangele, calling him a sellout, calling him a snake to be hit in the head. For a true reconciliation between ANC and IFP, that will be a bridge that must be crossed so that we create a reconciled society. Ilizwe lakwaSirayeli linalo lonke ilungelo lokuzikhusela nakuluphi na uhlaselo. Lo ngumyalezo wabemi beli abaxhasa lakwaSirayeli okusemva kokuba ababemi bebambe indibano eRhawutini ukunika imbeko kumaSirayeli abhubhe kuhlaselo lwaseHamas kwimpelaveki edlulileyo. Ukubonisa inkxaso kwilizwe lakwaSirayeli, abantu abaphuma kwimibutho ehlukeneyo babuthelene bezokukhumbula abemi belalizwe abathe basweleka. Well, it's a strong gesture of solidarity. We can see people from all walks of life here, Jews, non-Jews, everybody came to express their support with the people of Israel, with the state of Israel, with the terrible victims of the terrible violence that took place, that were the massacres that were perpetrated on the people, on children, and so on. And this means a lot to us, and it means that the people of South Africa support Israel. Baxeka umbono worhulumente weli malunga nongquzulwano. I say this to those who have been trying to justify these heinous crimes, who rationalize that the slaughtering and abducting of innocent women and children in their homes is a legitimate reaction
to some alleged policy of the Jewish state or her government. Amanye amaqela ezopolitiko eMzantsi Afrika athembise ngentsebenziswano nelakwasirayeli. It's only to say to them, they must not abandon the path of peace. When Israel and Palestine agreed to the Oslo agreement, when they accepted those, they accepted that they are obliged to work for peace. Njengoko imfazwe iqine Gaza kukho amakhwelo okuba kukhululwe bonke abantu abathe babanjwa. Inhlangano yamakhomanisi i-SABC eMpumalanga yethembise ngokuthi izobhekana nazo zonke ingqinamba eyibhekene nezakhamuzi zasesimile esabi kusona lesi sifundazwe. Xa uyijonge udlula ngendlela ungathi iyathembisa noko, kodwa ilokishi isimile ijamelene nengxaki zonikezelo lwenkonzo. Bambi bahlala kwimeko ezingakhinyisi mathe ngeyona ndlela. Inzwelangqesho ikatsele abahlali bathi minyaka le bayavota kodwa impucuko intsomi. Inga zabantu abasha esihlangabezana nazo kule ndawo yethu amathuba omsebenzi umsebenzi ayikho sisters izindlela imigwaqo yethu isishap kakhulu amanzi imikhukhu kakhulu sibhekana nenkinga yamanzi kuyehlela la endaweni yethu emikhukhwini abomama abadala abaceda ukuzala babhekana nenkinga yamanzi kakhulu mama. Thina sifuna nathi kuyakha ngoba ngala area 2 bayakhe babanikile imvumo kunagezi nawo babanikile imvumo kuthi bayakhe bakhile labanye ngesitini nathi noma singanamali nasitothola imali nathi singathi yakhela la khona la kule lemkhukhu. Amalungu e-African National Congress ne-SACP angene ezitalatweni ekhuthaza abahlali baseSabi ukuba baye eluvotweni kunyaka ozayo. I-SACP ithi iphulo i-Red October lijolise kusiphuleni nengcambu inxele likakhethekile. Lo mnyaka wa 2023 sifuna ke ukuthi silwe nokukhuphuka kwenzengo yetindo lesithi sebenzisa wonke malanga ngoba sibonile kwepetrol sibonile kudla lesikuthenga etitolo sibonile ukuthi basebenda basakhona ukuthi batithenge letindo bakhona ukuthi iphilisa. Nyakenya amakomanisi athetha ngelithi aza kungenela unyulo ngokuzimeleyo ngo-2024 kodwa kungokunje acule elinye iculo. It's either we agree to change the things that we're doing or else we must split so that the party must follow its own program that is believing that is a correct way of handling that. So we've been having conversation around that and we are converging and coming closer to each other in terms of what the things are going to be. Kunjalo abahlali kulindleke bavotele uceba omtsha kunyulo lovalo zikhewu ngomhla wama-25 kule imiyo. Ngxelo zihambisa zithi walahla uceba wangaphambili kutyholwa kuba emva kongathobeli umbutho. Ikomiti yesigqeba kazwelonke ye-ANC vakalise inxalabo malunga nokwehla komgangatho womasipala kweli kwaye imemelela ukuba kubekho intsebenziswano ukulungisa le ngxaki. Usihlalo wele komiti unkosikazi Thembi Nkadimeng uthethe nonondaba ngosuku lwesibini lwentlanganiso yesigqeba se-ANC ebibanjelwe eBoksburg eMpumarandi kushukuxwa imiba emalunga nokuhanjiswa kwenkonzo. Ingxelo ye-census ka-2022 ibonisa ukuba iphuculiwe inkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo ukususela ngonyaka ka-2001 ukuya ku-2022 kwaye ngamakhaya ngaphaya kwe-80% afumana amanzi acocekileyo. Unkadimeng uthi akwanelanga oko nanjengoko urhulumente esebenzisana nomphicoti Jikelele nomasipala ukuphucula inkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo.
Uqhankqalazo lweenkonzo zoluntu luthe gqolo kweli noluye maxa wambi lukhatshwe kukonakaliswa kweziseko ludale uphazamiseko nakushishino. Umphathiswa obambiswano ngolawulo nemiba yemveli uThembi Nkadimeng namalungu esigqeba sikazwelonke se-ANC bavumelene ukuba kuninzi ekusafuneka kwenziwe ukuxhobisa oomasipala ukuze kuphuculwe inkqubo yokuhanjiswa kweenkonzo. They rate differently from one area to the other, but they are consistent. It's water, it's electricity, it's roads, it's access to the economy. So you could put them in either way depending on where you are. If you are in a municipality like Eguruleni, where we are, access to services for the municipalities to be able to collect, it's different than a municipality in Mkanduli. Urhulumente uthi inzame zokulungisa iziseko nokuphucula inkqubo yokuhanjiswa kweenkonzo ziphazanyiswa ngoonokontraka abanikwa umsebenzi wokwakha iziseko suke bangenzi umsebenzi ngendlela efanelekileyo. Kungoku nje kusekwe amaqela ohlukeneyo kwilinge lokusombulula le ngxaki. Construction mafias, whether is Minister Chikunga and Sanral trying to do a road and whatever road that cuts through a settlement, it has a potential of it being stopped, whether it's a municipal water project in a particular. So construction mafias are relatively a common phenomenon, which is a problem. Urhulumente ukwaseke iqonga lokulwa norhwaphilizo ebambisene kunye negunya abantu lezotshutshiso nenkonzo yesipolisa kweli uqubisana nemiba ichaphazela ukuhanjiswa kweenkonzo. Ungqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko uSenzo Mchunu uthi iningizimu Afrika inamanzi enele ukuphakela zonke izakhamuzi zakuleli nakuba lelizwe lisemhlabeni ontula amanzi. A worrying situation is on the services side, which is the second stream, water services. This is water provision, but the normal word that gets used is water reticulation to your homes, to the various households, and to communities. That's why we have a problem. In terms of the legislative architecture in the country, that is the duty that falls within the purview of local government via water services authorities, which are municipalities that have been designated as water service authorities. By and large, many of the municipalities in South Africa are water services. They are water service authorities. But over years, all of us know municipalities have been declining in terms of their capacity to provide water or to provide services generally, and water included there, and in particular water. Now, with that decline, it was clear that water provision was going to suffer. So what are we doing in order to turn the situation around so that the decline of municipality doesn't decline automatically with water services? Badlala inkalakatha le kwelaseFrance awuhamba mandoza kusenjalo ke mbukela abalandeli bamabhokobhoko bakuthakasele kakhulu ukunqoba kweqembu. Very, very happy. I'm so glad that the Boks have won today. We were all expecting that and we knew we were going to win, but it was a very, very, very tough game. But I'm so relieved. Guys, thank you so much. You have to bring it back home. It mustn't be taken by anybody, but you have to bring it back where it belongs. And we are behind your backs. I'm so happy. Congratulations to the Bokke. We've been backing them since the beginning. We're just so glad we made it through. It was a tough one. I think we've got a lot of improvements that we need to work on, but otherwise, go Bokke! It was a very tight game. It showed discipline from the guys. I mean, if we were to focus, we've been trailing from the very first minute, and it became worse. We received a yellow card. We were short one man, but like I said, discipline from the boys. We didn't concede. We came back, we regrouped, and we managed to capitalize and win the game.
Yeah, it was a very, very tough game. I won't lie. Mid-game, I was praying. I was like, we almost lost it, especially when we got the yellow card. But eventually, when the men got back in, it was a nice game. Very, very close game. I won't lie. It was a very close game. But at the end of the day, we made it. So happy that South Africa won. South Africa did their best. We made a victory out of everything that we had to do. We are #1. We are going to beat New Zealand in this World Cup. We will be #1. South Africa, viva! Siphinde sikwamukele embukeli ekhaya jikelele kanti mangabe siqhubekela phambili ngezindaba esikuphathele zona luyangena namhlanje enkantolo udaba lombango wobukhosi besizwe samaZulu njengoba umntwana uSimakade Zulu esiconsela amathe lesisikhundla okuhleli kusona ingonyama uMisuzulu kaZwelithini indlela mithi yamakhosi yini ke engalendeleka kulolu daba inkantolo yini ngempela ezokubheka ukhona ke ungoti wezomthetho uMpumelelo Zikalala wezikalala attorneys okuyena ozosichazela kabanzi ngoba phela umthetho owazi njengoba ezazi Mpumelelo sikubingelela sikwamukele ohlelweni sibonge kakhulu namhlanje ukuba nawe ekseni Ngibingelele kakhulu bese ngibingelela kakhulu abalali nabobukele emakhaya Mpumelelo yini eyenza ukuthi labo abeseka umntwana uSimakade babone ngathi banakho ukubambekayo ngalombango walesi sikhundla yini kangaka le abayethembile abakhala ngaka babhale ngaka kakhulu emaphepheni bathi cha akusona isinqumo esathathwa umndeni lesi esaphuma negama lesike sibusayo njengamanje bathi meeting ayihambanga neze ngohlelo sokhumbula ukuthi mabesho indaba ze meeting ngiyabona babheke kakhulu umthetho ekuthiwa i-Traditional Leadership and Cohesion Act yona ethi wena mongameli uzorecognize noma uzogcoba umuntu esimthethe njengesilo manga usuthola meeting noma usuthola incwadi evela kumndeni wakwaZulu ozobususho ukuthi nangu umuntu esimnominate noma simqokayo uthini esithi mongameli mrecognize njengesilo esizobe sesibusa ke mase kuthiwa uqedile uzokhumbula kwabani isho kancane ngalento sibiza ukuthi i-recognition certificate so iyona le abakhala ngayo bathi engathi meeting ayihambanga ngohlelo mayengahambanga i-meeting ngohlelo mongameli awukwazi ukumrecognize umuntu esingavumelananga sonke somndeni ukuthi hayi uyena umuntu esimqokayo manje ngodaba lwencwadi lena eyefa eyashiwa imbube eyebuza engabe umthetho uzoyibheka yini lencwadi mhlawumbe ungayibheka kancane nje kodwa sokhumbula ukuthi inkosi noma isila sikhethwa iwili futhi asikhethwa umuntu oyedwa kuba imigomo nemibandela elandelwayo la kuzoshiwa khona mhlawumbe la kuzothiwa ayi sidinga umuntu ozovela kumkankosi uSibanibani sidinga umuntu ozovela kumkankosi nayo negazi lasebukhosini noma sithi the blood of royalty nebese kuyabheka konke lokho neminye ke imigomo nemibandela ebekwayo ngokumndeni wakwaZulu ukuthi umuntu ukhethwa kanjani yiko kuzoba inkinga kakhulu uma beconcentrate noma mhlawumbe inkantolo izobheka kakhulu ngaphansi kwalo mthetho Traditional Leadership and Cohesion Act ngoba lo mthetho ufike ekugcineni la kuqala lapha ngesikhathi kusayimkhuba noma imigomo nemibandela elandelwa umndeni wakwaZulu ukuthi wona ukhetha kanjani asiphinde sikhumbule ukuthi by the time isibhala la ncwadi noma isihleliwe lo meeting zaseyikhona izinto ezaseyikhombisa ukuthi engathi siyabona ukuthi ubani ozongena la kulesi sihlalo sasibona ukuthi kuthiwa ayi nasi isilo sibuzile ayi kukhona umuntu ongekho la ebantwaneni besilo kumazinyana awu nango umntana enkosi nakhona akasekho emhlabeni awu kungathi khona umuntu ongekho la umuntu okuyena kade uunderstand umthetho wakwaZulu ukuthi usebenza kanjani bese qale sebona ukuthi usho ngokuhlala phansi bese kubheka ukuthi imigomo nemibandela efanele ilandele amakhethisilo kwenzeka kanjani nangu umuntu ozobe usuyangena esihlalweni so mozohamba uyo-attacker lento yenzeka ekugcineni ngenzeka ungabe successful ukuze uthole kahle namathuba akho abe khona bemaningi ukuthi ukwazi ukuthi uwine fanele utshene inkantolo ngoba inkantolo ayazi lutho yona ifika ukuthi kuyona inkantolo la bekumele kukhethwe kanje nayo imigomo nemibandela ebekiwe naku la ngikuthathela khona lokho either khona ingwevu ey'ndala ezingichazelile noma khona umthetho obhaliwe osukhona o-act namabanibani esiwusebenzisayo la nako okwenzakalile kuhambisananga nalowo mthetho sicela ukuthi leso sinqumo sesithathile usithathe usibeke eceleni noma uthi asiphindele emuva emndenini siyokunganyelwa ngendlela ekufana ngabe singanyelwa ngayo manje imaphi-ke nje amaphuzu Mpumelelo aqavile angabhekwa inkantolo uma ingabe isisingethe lolu daba okuzobaleka kakhulu ukuthi le information esiyitholayo noma le migomo nemibandela ilandelwa ivela kuba kungabe uyathenjwa yini lowo muntu mhlawumbe ukuthi uyawazi umthetho wakwaZulu ukuthi usebenza kanjani
uyayazi imigomo nemibandela elandelayo ukuthi ithini yonke yokuqala izofika ibhekwe enkantolo. Eyesibili bese iyabhekwa ukuthi ngesikhathi sekuthiwa-ke isilumo esiZulu siyangena manje noma sithatha isihlalo kungabe kwalandelwa yini lokho. Kungenzeka-ke igcine seyingena lento esikubiza ukuthi dispute of facts la kuzothiwa khona ngendlela ekuphikiswana ngayo la maphepheni engathi sidinga abantu abazohamba bayongena ebhokisini. Singenzeka-ke lelo hlelo sigcine selibonakala selihamba sekuthiwa akube khona umuntu ozongena ahambe ayongena ebhokisini despite the fact ukuthi ngesikhathi udaba lingena la ekuqaleni belingene yonke into ibhalwe phansi. Masibhekile lezi zinto inkantolo bese iyobheka kwesithathu bese izothi awu Mongameli ngoba nawe ubhaliwe la ake sibone ukuthi wena khona yini okurong noma okuright okwenzile. Umongameli uzobe sethi mina ngilandela into eshiwo umndeni angiyikhetheli noma ngiyinominate umuntu. Kwafika incwadi eshoyo ukuthi yonke into ihambe ngohlelo. Ngangingenaso isidingo sokuthi ngokuphikisa lokho ngoba ngangenawo ama-grounds okwenza lokho ngabe ngingekho emithini. Ngithe mangicela i-assurance bathi yonke into ihambe kahle ngabe sengikhipha isitifiketi kwaphela kanje. Masakhuluma ngayo-ke esitifiketi esakhishwa umengameli uRamaphosa, ubona ukuthi lapha enkantolo mhlawumpe ngenxa yokuthi umengameli wakhipha isitifiketi esesiqinisekisa ingonyama isiZulu ngokuthi uyena nomthebe wesizwe, inkantolo mhlawumpe ezinye izinto engayibheka lezi engenza ukuthi kube nzima ukuthi iphikise noma ivune osimakade ngenxa yokuthi kwazi kwaphuma phela incwadi ephuma kumengameli engeke izikwazi ukuthi iphume kwesibili. Ngiyacabanga ukuthi lapho inkantolo ngabe sithi uyiphatha niphasela yonke le process uma ungekho wena mongameli kulomnyango ngokuzovuleka. So ukuba khona kwakho ukuthi mase kuphuma isinqumo esizothinta wena sikwazi ukuphuma nawe uyithole lithuba ukuthi ukwazi ukuthi uyiphendulele. So izobe sibheka lapho kodwa kwamongameli okwakho ukuthi athi ngilandele yonke into ebhalwe emthethweni kufanele ngiyenze kanjani akukho engiphambukile nakho. So akikho la nizongipholisa khona uma ngizothi khona la ngenzanga khona kahle. Mangabe nilwa nina ngaphakathi ukuthi kwenzakaleni hayi ningalwa not mina ngiyilindele la inkantolo mayise ithi ayize sinqume ngisithathile wrong noma ithi ngisiqale phansi noma ithi hayi yonke into ihambe ngohlelo mongameli qhubeka isitifiketi sakho ungasidabuli. Lungadonsa isikhathi esingakanani-ke impumelelo loludaba enkantolo? Singalindela yini ukuthi-ke noma singasilindela nini-ke isinqumo ukuthi siphume? Kulo 3 days asithathele wona makuthiwa azoqala namhlanje ngibuthi uzophela namhlanje ngenxa yobuchule bezinto ekufanele ukuzihambe ziyo-arguisha nobuningi babantu abazobe bekhona. Khumbula kukhona isilo esibusayo njengamanje kufanele siyiphendulele. Kunamazinyane esilo nawo athintekayo kuthiwa akazophendula. Unopresident ukuthi akabe khona naye kuthiwa akazophendula. Namanye ama-parties asebabizwa ukuthi ama-litigants noma ama-interested parties including uhulumeni waKwaZulu-Natal. Ochaza ukuthi angibodla abantu bangakwazi ukuwaqeda wonke lama-arguments wabo kulo 3 days okhona. Kungenzeka kuthiwa ake seliqale sobe seselishiya phakade licala siyobotha senze njani ngokuhamba kwesikhathi. Noma usho ukuthi uzothi uma kufika enkantolo kube khona ozothi inkantolo ngiyazi kona ukuthi bekufanele size ngalolu suku kodwa ngingakabi ready. Kukhona izinto ezithe ukuthi zingibambe kancane ikakhulukazi ngoba bengine-affidavit ekade ilindele kumntwana wakaphinda ngene naye siyazi ukuthi usedlulile emhlabeni akasekho so i-effect yaloko kungenzeka futhi ibe khona. Zigcine izinto zingasahambi ngendlela kade kuplaneke ngayo kodwa noma ngabe kuthiwa yonke into iyaqhubeka namhlanje angiboni bezoqala baze baqede namhlanje noma ngabe kuthiwa ngumlingo-ke sekuyenza ukuthi bayaqeda namhlanje. Ongajabulile lapho ngesinqumo usenalithuba ukuthi udaba lise eBloemfontein Supreme Court of Appeals aphinde lise lapho empelendaba e-Constitutional Court ngoba uzobe ethi ngifuna ukufika ekugcineni kwalolu daba kwenzela ukuthi kwazeke ukuthi uma kwenzeka isigameko esifana njengalesi ngokuzayo iyiphi imigomo nemibandela ekufanele ilandelwe ngoba inkinga ekhona noma i-challenge ezoba khona ukuthi umthetho wokukhetha umuntu ozothatha isihlalo awubhalwanga ngaphansi noma sithi awukodifayanga. Uma ungakodifayanga then kuba nzima ukucheck ukuthi izinto ngabe zihambe ngohlelo. Mpumelelo sesiphetha nje-ke uma kungenzeka-ke kuthiwa inkantolo ivuna umntwana usimakade singayibona yini sesinengonyama entsha singamaZulu? Inkantolo kukancane la izothi khona phuma wena ngena wena. Inkantolo ithanda ukuthi ithi angene umuntu othatha iy'nqumo ngaphandle makuwukuthi uma ngingasithathi isinqumo khona kuzobonakala khona kakhulu. So into engasiyenzeka inkantolo mayibhalwe kahle i-order abayifunayo abaya enkantolo bangabe besethi phindele emuva emndenini umndeni ufike uqale phansi bese ukhetha kabusha noma ama-processes awuwenze kabusha and then kuyobe outcome ephuma lapho emndenini eshoyo ukuthi ubani umuntu ozobe esiyangena. So kukancane la inkantolo izothi khona phuma wena ngena sibanibani sibona ukuthi ngathi ukukhetha kwakho akuhambanga ngohlelo akuwona umsebenzi wayo ngoba akuyona umuntu othatha i-decision noma uthatha oba ne-discretion ey'ntweni ey'fana njengalezi.
Sibonga kakhulu ke impumelelo ngolwazi osuthe wasithekela lona ke lapha ekhaya Jikelele. Sikufisile nje nosuku oluhle. Kubonga mina kakhulu nibe nosuku oluhle. Lawo ke mbukele besikhuluma naye umpumelelo zikalala wezikalala attorneys besidingida naye udaba lokuthi phela kuyabuyela enkantolo namhlanje umbango ke ophakathi kaMntana uSimakadezulu kanjalo nindlula mithi uMisuzulu kaZibelithini lapha ya enkantolo. Okwamanje ke mbukeli ake siphosa amehlo lesibheke ukuthi simi kanjani isimo sezulu hayi lapha eGoli lithe ukuthi izulu ukushintsha hayi akufudumele njengoba kwakufudumele ngoLesihlanu kodwa ake sibheke ukuthi khamba kanjani nakwezinye ifundazwe. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. I-Action SA yesifundazweni KwaZulu-Natal ishiye imibuzo malungana nemali okuxhaswe ngayo umcimbi weindondo obizwa ngama-Summers. Leli qembu likhala ngokuthi le mali yeqile kuleyo ebidingeka uqinisekisa ukuthi umcimbi uba impumelelo. Ngakolunye uhlangothi umnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni uyayihlangula. Ngakho ke mbukeli uxoxa kabanzi mayelana lolu daba simemeke umholi we-Action SA KwaZulu-Natal umnumzana uZwakele Mncwango kanye ke nalowo okhulumela umnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni undaba ezinhle sibiya. Mncwango kanjalo nawe Sotobe anisinamukele lapha ohlelweni ekhaya Jikelele sibonge kakhulu ngesikhathi senu. Ngiyakubingelela sisinoxolo ngibingelele ubhuti uZwakele Mncwango ngibingelele nababukele emakhaya. Sibonge kakhulu yithi esibonga nina ngesikhathi senu ke namhlanje ekseni. Ake sidikadikele lo udaba ke mhlonishwa uMncwango ke ngiqale ngawe. Ngabe yini lina lenenitholile enyusa ihlonze ngalolu xhaso lwemali lwamasama? Ngiphinde ngibingelele sibonge ithuba. Angisho nje ukuthi eziqembu le-Action SA siyakusupporta ukuthi iKwaZulu-Natal ihoste amasama ngoba siyazi ukuthi eminye imicimbi emkhulu ekwazi ukuletha ezokuvakasha iphithuthisa amaciko. Kodwa esikhala ngakho lana ukuthi sithola umnyango we development uzokhipha imali enkulu kanye nomkhandlu wetheku. Esikubuka lezi imali lezi moyibheka zingahambisani nezinga lomcimbi. Kanti ke siyazi ukuthi lo mcimbi awubizi le mali engaka. Kuneyimali esiyibone ziphuma lapha yana umnyango uyicela ku-treasurer. One, angisho ukuthi amasama awekho kwi-budget yalonyaka. So ngamanye amazwi kusho ukuthi kumele wenze environment ukhiphe imali kwama programs uzofaka kulo mcimbi. Esikhala kakhulu umsakazo ukuthi ubuka lapha abakhipha imali engango 18 million ebekelwe i-compensation of employees. Leyo kusho ukuthi imali esuke ibekelwe abasebenzi. Ngamanye amazwi uma
lo mali uyithatha uyisa lo mcimbi kusho ukuthi kumele ufreeze amanye ama-post ngoba lo mali suyibhadekethelwe specifically ukukhokhela abasebenzi. Ngamanye amazwi iKwaZulu-Natal ingenye isifundazwe la khona imisebenzi igqoze khona abantu egcwele ububha bengeke uthola imisebenzi. Umbuzo ke sinawo ukuthi i-department isibindi esingaka sokuthi ifreeze ama-post ngokuthi nje kwenza umcimbi. Lokho kushiya imibuzo eminingi ukuthi uhulumeni okhona waZulu-Natal awunandaba kangakanani nabantu bakithi abangasebenzi. Okunye kulandelayo ukuthi masibheka le mali kunemali nje laphayana uzobona ukuthi nemali yama-goodie bags kwi-breakdown eqhamuka ku-treasurer. Na uyabuza u-treasurer imibuzo eminingi ayibuza i-treasurer ukuthi kufike kanjani lama figures lana. Okusimangazayo-ke nokho ukuthi yini i-goodie bag lena ebizwa 3 million ngoba siyazi ukuthi izamahhala lezi esuke zizama-sponsors. Kunemali laphayana kuthiwa yedina ka-6.5 million. Oyibuzayo ukuthi enjani le dina ka-6.5 million abantu bakithi behlupheka kangaka. Kunemali laphayana okuthiwa imali ka-red carpet ka-2 million. Kube nemali laphayana oyibonayo ukuthi imali ongayiqondi ukuthi eyani okuthiwa ye-host fee. Kube nemali okuthiwa 70,000 ekhokhelwa ama-influencers kodwa kuthiwa exclude i-transport ne-accommodation. Angisho-ke futhi ukuthi esikhanga kakhulu la ukuthi umnyango ubuka bhalo treasurer encwadini yawo ubhala 23 million okuthiwa uyawudinga ufuna i-environment yawo kodwa awunayo i-budget okuyona yalamasama. Kulo 5 million engawubala ukuthi uzoqhamuka 5 million. Yingakho u-treasurer masebuya kubona baphendula unembuzo ukuthi ngoba nibhala 23 million kodwa yo breakdown i-28 million uzoqhamuka kulo munye nango uzophendula uzothi wona awuyazi yonke lento le ka-23 million no-28 million yiwona wazi u-20 million. Yile mbuzo ke esinayo ukuthi kahle kahle umnyango usebenza kanjani. Ingakho besifisa ukwantiwa le debate noma le nkulumo ngxoxo kuze u-MEC noma HOD abantu aba-accountayo ngoba eSouth Africa noxolo sinenke accountability. Siyayidinga accountability, siyadinga ukuthi obaphethe iy'khundla bezo-accounta ngoba ukuthumela u-spokesperson ozofunda ngento nje anikezwe yona e-office kuba nzima ngoba kunembuzo ongezazi ukuyiphendula ngoba nje unika 20 million yena kumele defend 20 million kanti kunemibuzo ngencwadi eqhamuka kwi-department nempendulo eqhamuka ku-treasurer. Ingakho we-section SA sibhalile uhlalo wekomiti le-community development ubaba uNhlakanipho Ntombela ukuthi cha akabe i-special committee khona i-department izo-accounta njengoba siyasho ukuthi siyawasaphatha amasama kwi-department siyazi ukuthi na umsebenzi usaphatha amasama kuyiwona kumele uwenze kodwa sikhala ngokuthi they must be accountability ngoba kuneyimali ongayiqondi izoyaphi lana. Kuyacaca ukuthi lezi imali zizontshontshwa. Yingakho sithi kumele as-section SA siyiqembu eliphikisa KwaZulu-Natal siqinisekise ukuthi ngempela imali yomphakathi isebenza ngendlela efanele. Yebo-ke mnumzane uNcwaba njengoba usho nawe ukuthi nemibuzo eminingi ake simnike ithuba-ke uSibiya naye ukuthi akaphendule ngoba ngizwile imibuzo yakho eyibuzayo. Mnumzane uSibiya nangumncango lapho ukhala 1 ngombuzo wokuthi kahle kahle malini lezokhishwa lamasama ngoba kuno-23 million kuno-28 million kodwa nithi nazo 20 million. Ngapha ukhala ngodaba lokuthi njengoba amasama bengabhajethwele le mali ithathwe izothathwa lapho bekumele ukuthi kube yimali compensation yeyisebenzi kahulumeni okusho ukuthi kuzofreezwa amanye ama-post. Manje nina njengomnyango niphendula nithini lokhu? Nibona kubaleke amasama kunokuthi abantu bathole imisebenzi noma kuvalwe iy'khala kuma-government departments eminyangweni yohulumeni engenazo iy'khala or engenabo abasebenzi? Sisinoxolo nomtshali siyabingelela again nababukeli emakhaya ubhutuzwa ke bengcwango siyambingelela siyamhlonipha lonke sihlonipha nababukeli emakhaya. Abantu bakwaZulu-Natal siyabahlonipha kakhulu. Umnyango wezokuphuthiswa zomnotho ezokuvakasha kanye nezokwemvelo unomgomo ukuthi fanele kusetshenziswane nabaholi bonke abase-legislature kanye nalabo abangekho e-legislature. Sizoqhubeka sisebenzisane nomfowethu ubhuti engimhloniphayo naye wazi ukuthi ngimhlonipha ubaba uMncwango. Ngicabanga ukuthi okwamanje kufanele sikuveze ukuthi ayikho into ethi kukhona umkhonyovu okhona, ayikho into ethi into yenziwayo njengamanje yenziwa ubushompe konke okwenziwayo ku-transparent, konke okwenziwayo kulandelwa imigomo ekhona kahulumeni eyabakhona kusukela ngo-1994 iqembu elibusayo African National Congress. Bona KwaZulu-Natal sathatha iy'ntambo yathatha iy'ntambo i-ANC ngo-2004. Umnyango Economic Development and Tourism wawuhola umsholozi uNcamalala kusukela kudala ngo-1994 kwenza uKhabazela uZweli Mkhize, kwenza uMike Mabuyakhulu, kwenza uKhuzeni, kwenza uRavi Pillay, kwenza
uNkulunkulu unomshado bencube yonke into yenziwayo eminyangweni kulandelwa imithetho eshawe i-provincial treasury ke kwenziwa i-submission ihanjiswe yiswe treasury ke bisiyasho ukuthi hayi cha siyabona ukuthi nithi nizokwenza lezi inhlelo lezi inhlelo zokuvakasha i-department tourism i-department nje eyimele eyayisebenza nje kusukela kudala ngo-1994 inama programs akhona uyayike kuthathwe izincwadi izicelo ziswe i-provincial treasury kucelwe besithi i-provincial treasury hayi cha siyabona yehlisani la nifuna u100 million sicela ukuthi nehlise nehlisela sizonikeza Mnumzane uSibiya ngixolise ngokuphula umlomo uma usakhuluma ngayo ke ukuthi uTreasury uyathi nciphisani lapha nciphise mhlawumbe nje ngenxa yesikhathi ake singene odabeni lokuthi le mali enikhiphele amasama ithathwephi angithi ke njengoba ngichaza nje ukuthi ke kwenziwe lokho kuthiwa environment yes ke ngibheke ukuthi ikuphi la ekuzokuba khona into ezothi kuzoba ne-under expenditure kuphele unyaka bese kuthiwa imali ayisetshenziswanga iy'nqubo lezo inqubomgomo ama-processes akhona ase-provincial treasury akhona lokho abakhona kusukela ngo-1994 asikuveze ukuthi kuyacaca ukuthi ubaba uMncwango ukhuluma ulimi olumbaxambili nangabe ubheke ey'nkundleni zokuxhumana ugxeka amaciko uthi kungani behola imali engaka kuyacaca ukuthi uyena ubona ukuthi fanele aphile impilo entofontofo sesimbone ehambela imicimbi eminingi kuyacaca ukuthi usuke yombuluza lapho ngoba uma ubheka nje mabe ukhuluma ngama-influencers abantu abaholayo i-culture and creative industry i-industry khona i-national development plan the-provincial growth and development plan iyacacisa ukuthi fanele la kwi-South Africa kukhiqizwe imisebenzi engu-11 million ngo-2030 la KwaZulu-Natal fanele sikhiqize imisebenzi engaphezu kwa-1.1 million ingakho-ke uhulumeni uhola inhlangano ebusa u-ANC nomnyango economic development tourism and environmental affairs ungenelela kuwonke ama-sectors e-economy i-tourism hospitality entertainment siyangenelela yazi ukuthi before kube ne-COVID-19 kwakukhona imicimbi yayikhona kule minyaka edlule sesikwazile ukuthi singathe imicimbi eminingi ulandela yona inqubomgomo esiyilandelayo siyayi-treasurer sicele ukuthi isicacisele kahle sifanele njani sibuyele emuva siyokwazi ukuthi sishintshe kahle lezi zibalo lezi uMncwango ayisebenzisayo kuyacaca ukuthi izibalo nje ayisebenzisayo ukuze adlale umdlalo wepolitiki yizeke sinomgomo ukuthi singaphikisani nabaholi bezepolitiki kodwa sibona kufanele ukuthi sicacise ukuthi cha ubaba uMncwango udlala ipolitiki la ama-figures awasho uyazi naye ukuthi akuwona lo 28 million awushoyo ubaba uMncwango kuyacaca ukuthi akafuni ukubona osomatekisi belayisha abantu bejabula abantu behamba bemcimbini akafuni ukubona amaciko ejabule endlini yakhe ubaba uMncwango kuyacaca ukuthi wena kuphela ufuna ukuyibona ephila ntofontofo ehola imali engaphezulu kwa-100,000 uyabhala la ey'nkundleni zokuxhumana egxeka ehlekisa sekuyijoke le kodwa siyazi ukuthi abamaciko abaculi badla imboya ngothi sibabonile beqhinkqaleza beteleka befisa ukuthi kuvule imboni yezamaciko uma ubheka la KwaZulu-Natal kune-Hilton Hotel kune-ICC lapha e-ICC kuye kufike ivakashi eqhamuka emazweni ahlukahlukene kube nemicimbi eyayibe khona la senze isiqinisekiso ukuthi kudaleka amathuba emisebenzi ama-summer awards kuba nama-build up activities azoya komasipala abahlukene kuzoyiwa kumkhanya kude kuyiwe othukela kuyiwe ogwini nakwezinye iy'ndawo kuyiwe le eMgungundlovu ukuqinisekisa ukuthi abantu bayakwazi ukuthi bahlomule kwezomnotho ubaba uMncwango kuyacaca ukuthi akazi kahle ukuthi ezomnotho isebenza kanjani ake sizwe kuyeke Mnumzane uSibiya-ke Mnumzane uSibiya ake sizwe kuyeke uMnumzane uMncwango njengoba ukuthi yena-ke usephendula uthini kulokhu okushoyo kodwa mina nje lapha engihlezi khona umbuzo wokuthi imali ithathwephi ngibona sesibuyela kuye uMncwango singakayitholi-ke impendulo ukuthi ithathwe kuphi exactly ngoba siphawule udaba lokuthi ithathwe lapha okuthiwa khona bekuyimali ebekelwe uyisebenza akaze uphawule ngalolo daba kodwa sophinde sibuye futhi kuyo ake sizwe-ke uMncwango manje ukuthi Mncwango nangu uSibiya ephawula lapha lokhu akuphawulayo ngabe kuthini ukuphendula kwakho sophinde futhi sibuyele kuyoSibiya hayi uSibiya ufuna usifaka kwi-street politics singangene kusona njengamanje sikhuluma ngemali zomphakathi mina kuyaziyo amaciko ngiyawasupporta futhi naye ngamchallenge nje mhlawumbe ukuthi mhlawumbe into ayishort ngiyibhale ukugxeka amaciko ayifakela escreen siyibone sonke ubone umphakathi ngoba uma issue nayo akayifakela siyibone ngoba angaze ngibhale ngamaciko mina ngiwagxeka ngithi nangaholi njengoba ngisho siyawasupporta amaciko mina ngiyasebenza-ke nawo-ke ngiyazwana nawo futhi ngiyawasupporta kakhulu nje amaciko engishoyo ukuthi kodwa akumele sivale amehlo
uma imali emoshwa usibiya kaphindla umbuzo oyi1 ukuthi 28 million abakazi yini bawucele ku treasurer kwi-breakdown yabo. That's a question omele ayiphendule ukuthi ngoba ukhuluma ngafika ngathi ngasemoyeni ngicela aphendule umbuzo specifically ukuthi i-department ayikazi yini icela 28 million ku treasurer environment 28 million. That's a question. Asemnike ithuba ke sibiya nangumncwa ngebuzo ukuthi 28 million angaze nucele kwi-treasurer. Ubhuti uzwakele Ncwango uyaphambanisa izinto udlala ipolitiki isifundazwe KwaZulu-Natal iyayifake icela izise ku National Treasury ithi National Treasury ithi KwaZulu-Natal sicela 100 million ibisithi National Treasury asikwazi ukunikeza 100 million sizokunikeza 50 million nama department ayafake icela ku Treasury athi labona nje kwafakwa isicelo ku Treasury kwathiwa kucela kufunakala le mali efunakala 28 million iprocess ekhona i-treasury besiyenza ingcoma ithi sibona ukuthi le mali inkulu yehlisani nize nifike kulesi sigaba lesi nifike kulesi sigaba so u20 million imali engekho kuyekuthiwe i-number gaming udlala ke i-number gaming umncango siyazi ukuthi khona abamelulekayo abamtshelayo ukuthi akasebenzise lokho kodwa ke lokhu kukudukisa umphakathi awukho lo 28 million uyahamba nje uyawukhuluma kodwa uyazi ukuthi awukho so wena imali ongayiqinisekisa sibiya wena imalini ongayiqinisekisa angithi ke isishilo ku statement sesikhiphile ukuthi imali ila ku20 million imali ekwazi ukuthi treasurer uthi yehlisani ibekele ku20 million istatement sesikhiphile siyacacisa lokho kodwa ke ngenxa yokuthi ubaba uMncwango ufuna ukuthi uba uyena uphila kahle akayazi ukuthi imboni yezomnotho isebenza kanjani ngiyabona nje manje ngikwenzela isibonelo i-culture and creative sector isidale amathuba angu-1.1 million la eSouth Africa iKwaZulu-Natal nayo fanele ukuthi siyifukule ukuthi singenelele siwuhulumeni kuyethuke i-developmental state eyayingenelele kuwo wonke imkhakha yabona nje i-tourism i-culture and creative sector asikwazi ukuthi siyishiye ngaphandle uma ngabe ubheka futhi lesilaphana emacekane empangeni la besiyonikela khona ngeyithuthuthu egitshelwa ivakashi ezibize 1.2 million kumunye nje umfowethu uLungano kaMthembu osemncane lapho sithi fanele le ndawo ngoba eyivusile yena thina siwuhulumeni asikhande ukuthi kube khona izivakashi ehambela lezi ndawo yilokho ke ubaba uMncwango akufuna ufuna ukuthi nje kube uyena ophila impilo entofondofo udlala ipolitiki uqamba amanga awukho lo 28 million alokho ewumenezela enkundleni zokuxhumana yabona Mnumzane uSibiya ngenxa yesikhathi nje sixolise ukwephula ulimi hayi okusho ukuthi kuzothola omunye athi kodwa ke mangabe sibuka ke einto enjengalezi kuyekusiza vele ube nezinto ezifana nezinto okuthiwa ubufakazi njalo mhlawumbe izinto ezifana nencwadi ebibhalelwe li-treasurer njalo izinto ezifakiwe ke emakhasini okuxhumana abantu abayibonayo nanokuthi lezi imali oyishoyo imali vele ibhaliwe kulezi incwadi njalo kodwa ngenxa yesikhathi ke banumzane sizonibamba lapho nje ke Mnumzane uMncwango sibonga kakhulu ngesikhathi sakho kanjalo nakuwendaba ezinhle sesizobona nje ke ukuthi luzoqhubeka lifike phela udaba nanokuthi ke Mnumzane uMncwango sesiyobona ukuthi emva kwalokho ke iziphi ke izinyathelo enizithatha kusukela manje sibonga kakhulu ke ngesikhathi senu mina angibonge ukuthi uyavuma nje u28 million uyawuvuma manje ukuthi bawubhala bawucela ngibonga lokho siyawuvuma manje sibonge kakhulu ke indaba ezinhle Sibiya siphinde sibonge ke nakuwe Mnumzane Uzwakele Mncwango mbukeli besikhuluma ke nomholi we-Action SA esifundazweni KwaZulu-Natal Uzwakele Mncwango kanye nondaba enhle Sibiya okhulumela umnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni eKwaZulu-Natal mayelana ke nodaba lokuxhaswa komcimbi weindondo amasama ozobanjelwa kusona ke lesiya sifundazwe njengamanje ke mbukeli asithi nje ke qu ngaseyitolo silivale ke ihora lethu lokuqala sesingena ke manje ihoreni lethu lesibili